Ibhantshi igcwala umoya kuthisha wase-Groundville High School kwaDukuza obhekene necala lokuthumela umfundi izithombe zakhe ezikhombisa isiso sakhe sangasese ngemva kokuxoshwa kwalowo thisha. UMnyango Wezemfundo KwaZulu-Natal usamukele isinqumo esikhishwe umkhandlu ongamele amacala okuziphatha kothisha Education Labour Relation Council sokuxosha lo thisha. Ulahlwe yicala lokuthumelela umfundi wakulesi sikole izithombe zakhe eziveza isitho sakhe sangasese, wabese ecula ukuthi umfundi enze okufanayo amthumelele zakhe ezifanayo. Kube ukuthi leli cala laqala ukuhlala kulo mkhandla eminyakeni emibili eyedlule ngesikhathi kuputshwa ukuthi uthisha wesilisa oneminyaka ngo-39 bathumelelana izithombe eziveza isitho sakhe sangasese nomfundi wesifazane wa-grade 11 ayemfundisa i-English. Umbiko we-ELRC uveza ukuthi ngesikhathi siqhubeka ukulalela kwecala, umfundi uthi waqala ukukhuluma nothisha enkundleni yokuxhumana eWhatsApp kwaze kwaba indaba yabo ibanjwa nguyisekazi wakhe. Uthi ukuxhumana kwabo kule nkundla kwaqala kahle ngezinto zesikole kwaze kwaba ukuthi lo thisha umtshela indlela azizwa ngaye. Uthi nakuba babengakathandani nalo thisha kodwa wayethanda indlela ayemnaka ngayo esikoleni. Uthi ubemthengela nezipho njengoba ake wamthengela ushokolate okwamele awulande ehhovisi lakhe othisha. Lo mbiko uveza ukuthi ngaphambi kokuba baqale ukuthumelelana izithombe nokuba sebudlelwaneni bavumelana ngokuthi ngeke baye ocansini, bazogcina ngokukhuluma ngalo ocingweni. Ngokuhamba kwesikhathi wacela uthisha ukuthi amthumelele izithombe zakhe enqunu, wamthumelela wakhombisa ukuzithanda, waphinde wamcela ngolunye usuku ekuseni kodwa wayesegqokile umfundi wathi uzomthumelela ntambama nebala wamthumelela ezintathu ezaziveza amabele nesitho sakhe sangasese. Umfundi wacela ukuba uthisha amthumelele zakhe kodwa wenqaba wathi uyombona bukhoma. Uthisha waze wamfonela ngevideo call wamtshengisa isitho sakhe sangasese, okuyilapho kabanjwa khona nguyisekazi wakhe owabikela uyise womfundi. Kusho umbiko ebufakazini bukayise womfundi kuvela ukuthi ngemva kokuthola lo mbiko wanikela kuthisha nhloko wacela ukuba abaxhumanise nothisha ukuze amchazele izinhloso zakhe ngendodakazi yakhe. Uthi uthisha waxolisa wathi uyalibona iphutha lakhe, ethula ubufakazi bakhe. Uthisha uthi akakaze abe nobudlelwano nomfundi futhi ngelanga ukukhishwa okuthiwa wabanjwa ngalo umfundi wayengakaze alisebenzise ucingo futhi ungumuntu ongajwayele ukusebenzisa iWhatsApp. Akusho akusho ebufakazini kuhlukile kunalokhu okuthiwa wakubhala esitatimendeni ezivumela ukuthi konke uyakwazi futhi ucela uxolo nokunikwa elinye ithuba. Uthi ngesikhathi ebhala isitatimende wayedidekile ngenxa yokuzwa ubuhlungu futhi enganikwanga ithuba lokuxhumana nenyunyana yakhe ebeyimumele kulolu daba. Uthi ukholwa ukuthi ukhona osebenzisa ucingo lwakhe ukumbophela kamanqine enyathi. Ethula inkulumo ebengamele lolu daba umnumzane Raj Shankar uthi uyabukhola ubufakazi bomfundi uchitha obukathisha. Uthi isenzo sikathisha siwukwephula umthetho wokuqashwa kothisha ka-1998 kanti isijeziso sawo ukuxoshwa. Kasikho izizathu engisibona singenza umfundi ukuba akhe bonke lo bufakazi uthisha usidayise yena ngokuphikisa ayekushilo esitatimendeni sakhe ngesikhathi efakaza ukuthi uyakwazi uyalwazi lolu daba.